don't want peace. Mina ngaswena ke mina. I want problems always. Ngazwena kahle. No one is safe, guys. No one is safe. Oh my God! Okay, it's happening. What's happening? Huh? I don't know. What's happening? I don't know because I just came. Sounds to me like something's coming. Yeah. Look at this. Isuke seyingozi nasemphakathini indoda ne-medical aid. Awunithule nendaba engaka. Injalo nje ayizukushintsha futhi. Babukeli bethu bawathumelele ama-video abo bephawula ngalolu daba. Yazi kancane. Yazi nje niyaqeda nje umtsiza kusami yazi niyamnyathela nje yazi niyofaka odakeni nje. What are you saying? Uba insizwa kuyithuba elingqayizivele walinika umveli nqani. Explain this thing to me. Uma insizwa ungabovuma ukuthi kube khona isimo okuthiwa lesi siyakweleka. Themba ubungqwele bakho ngqwele. Themba ubungqwele bakho. Kanjani manje? Kanjani? Indoda guys akufanelanga ibe ne-medical aid. Hayi bo. Uthini lo muntu? Lo muntu lento ayikhuluma yangizwa. Let me repeat this. Nizozwa kahle. Indoda guys akufanelanga ibe ne-medical aid. Why usho njalo? Indoda kufanele iqume. Yebo. Iphalaze. Uyakhuluma umuntu omdala. Makes sense. Okay. Makes sense. Yeah. Indoda fanele ichathe. Aziya. Akabhoje. Indoda enjani ne-medical aid? Lonto leyo isitabane somfana, lonto akusiyi insizwa umkhufefe. Ayikho indoda ene-medical aid. Uhleli nje ukadile ukugula. Indoda uyikufa. Hayi ke lo mngqwele bakho sebukhweshina thina. Nizoba amadoda kanjani kanti nini? Amadoda ensuku zokugcina. You should be ashamed of yourself. Indoda enjani ejovayo? Inkunzi malanga isitabane. Yini? Isitabane leso. Ihleli nje indoda ikade ukugula. Asiyazi njalo lonto kaZulu. Usabani uyindoda? Yini lo isabayo kangaka? Uyindoda enjani nje? Labona lamadoda esifazane lawa, lamadoda esifazane. Indoda enjani ne-medication egcwele ikhabhadi, idrawer. Ududuzile loyo. Elesingisi lombhabhadiso uGloria. Yeah! Ukuzwila lokho. Ayikho indoda ene-medical aid. Thatha imali yokwenza ibhizinisi wondla ingane zakho. Uyindoda enjani ene-medical aid? Uyindoda enjani? Awu indoda yalutho nje. Usho singafaka iringi uthwasilwa ngeke ungishaye mina. Akhohlwa. Uhlezi ukhala ngothi imali anginayo. Kodwa wena ubusy. Ufaka imali emgqonyeni. Hayi mina ngisona isiyoyo. Iyoyo leso. Ayikho indoda ene-medical aid. Mawukuthi unayo ikhansele leyo nto. Uthini? Khansela mushimali. Ayikho indoda ene-medical aid. Ayikho. Engoba ngishilo. No one here is safe. Tango. Lazaro bawubhubha.